Uke wazi ukuthi abantu abaningi abahlala ngezikhwama eziphakeme namuhla babenobubha obukhulu emva kweminyaka engama-40? Yebo, lokhu kungase kubonakale kuyiphupho, kodwa kuyindlela eqotho. Futhi ungacabanga ukuthi ubuphofu abubona ukungabi namali kuphela, kodwa uhlelo lwezimo ezithile oluphindaphinda usuku nosuku, ungakwazi noma ungakwazi ukubona lokhu. Uhlale usenkingeni. Futhi okubi kakhulu, kungenzeka ukuthi awuzwisisi lokhu. Namuhla, kulolu video, ngizophula lolu hlelo nawe. Uzothola ukuthi ungaphuma kanjani ebuphofwini noma usuphakathi kweminyaka engama-40 noma usucabanga ukuthi usuchithe isikhathi esiningi kakhulu. Ucabanga ukuthi ubuphofu buvela ekuntshontsheni kwemali. Kodwa ake ngikutshele okuthile okungaguqula konke, ubuphofu buvela ngenxa yokuthi uhlelwe ukuphila kanje. Futhi lolu hlelo luhlale luhlolwa ngaphambi kokuba uqonde kahle ukuthi yimali yini. Ngiyahamba ngicela ukuthi ngabe ohlangothini lwezinkinga, uma usokudla kwakho ngesikhathi enginakho onothando ngaphandle kokulahlekelwa. Ngakho-ke, isinyathelo sokuqala sokuphuma enhluphekweni, futhi lesi sinyathelo asikwazi ukuxoxwa ngaso, ukulungisa kabusha ingqondo yakho. Ukephi lokho? Qala ngokubonakalisa izisho oziphindaphinda mayelana nemali. Bhalela phansi. Funda phezulu. Uzomangala ngokuthi ungakanani umthwalo wezinkinga ezivela engqondweni yakho. Khetha ngokuqondile isethi entsha yezinkolelo. Ngifaneleke wealth. Nginebuhlakani bokuphumelela. Ngidala izindlela zokuthola imali kalula. 3. Phakamisa lokhu ngokucabanga njalo, ekuseni nasemva kokulala. Lapha ingqondo yakho ivame ukuba ukwamukela umbono omusha. Manje, kungenzeka ucabange, kodwa Bob, yini nje lokhu? Ukuhamba phambili ngezinye izisho kuzongenza ngibe nomvuzo omkhulu. Nakanjani cha? Kodwa ngizokutshela ukuthi yini ezoba nomthelela, ukuphinda lezi zisho kuze kube ingqondo yakho imukele. Ngoba lapho lokhu kwenzeka, izinqumo zakho zizoqala ukushintsha. Uzoba nomqondo wokubona amathuba ngaphambili ngezinselelo. Uzothokozela ukukhula lapho ngaphambili ubulokhu uzama ukufihla. Uzohamba ngendlela ehlukile. Ukhulume ngendlela ehlukile. Uzodonsa abantu abahlukahlukene. Futhi lapho imidlalo iyashintsha. Beka isibonelo sika Jim Carrey. Umphosa. Ngaphambi kokuba athole udumo, wayengumfana oswele, ehamba nomndeni wakhe emotweni. Kodwa wabhala amaphepha okuzimela angenayo isamba esingama-$20 million ngensizakalo zokudlala ezinezinsuku ezivela kude. Wayicabanga leyo. Wakholelwa kukho. Futhi iminyaka eminingana kamuva wathola inani elifanayo ngefilimu. Lokhu kube ukufika okungenzeka. Mhlawumbe. Kodwa kithi kuwumthelela nomphumela. Waguquka ngaphakathi. Futhi umhlaba uphendule. Esikhathini esifanayo, usuke uhamba kuphinde uvakashele abantu abaningi abaphumelela ngemali kusukela ebhange elilodwa ubona bonke ababathathwa abaphupha ezintandweni abakwaziyo. Lapho sikhuluma, wathi into ehluphayo engaphakathi, Bob, izingane zami zizongikhumbula njengeyise olahlekileyo nakuba nginikeze konke engikutholile. Kwakuyilapho ngambuza khona umbuzo owashintsha impilo yakhe. Usebenzisa yini isikhathi sakho esincane ukungaphuma kuleli phutha, noma usebenzisa kuphela ukuze uphumule kuso? Uhlanga. Uqonde kahle. Wathola ukuthi uphansi. Ukuphumula kwakhe kwakuyingxenye yejele. Kwenzeka ngesonto elilandelayo, waqala ukufunda marketing yedijithali, esebenzisa ithelefone elidala ne-inthanethi yomphakathi. Ngemuva kwezinyanga eziyisithupha, waqala umkhiqizo elula, i-ebook, ngokuqinisekisa impahla. Ngemva kweminyaka emibili, washiywa yimisebenzi emibili. Wamisa ukudayisa isikhathi sakhe. Qala ukudala amathuba. Lokhu okuyinhloko. Awudalelwe ukuba utshale isikhathi sakho ngemali kuze kube ushona. Udalelwe ukudala. Ukucabanga. Ukukhonza umhlaba ngento ethile edlula amandla akho okusebenza. Manje ngicela ungitshele, ukephi amahora amangaki njalo ngeviki ekwakheni okuthile okuphumelelayo?
Ukephi amahora emithonjeni yevidiyo, uhamba phezulu kuzosho futhi uyephi amahora ukutadisha, ukuthengisa, ukutshalwa kwezimali, ukuphakamisa. Lapha kudlula enye into, ukwesaba kwezinto ezinzima. Ungase ucabange ukuthi, kepha angikwazi lutho ngomsebenzi. Anginakho ulwazi nge-inthanethi. Angikaze ngibe nebhizinisi. Ngicela ngikutshele imfihlo, akukho muntu owaziyo oku. Nami lapho ngiqala ibhizinisi lami, kwakungazi kahle. Nganginayo kuphela into eyodwa, bekungadingeka ukuba ngiphume esimweni engikuso. Futhi le mizwa yaguqulwa yaba isenzo. Bengifunda izincwadi kuze kube yizikhathi ezinzima zobusuku. Ngixhumana nabantu abangangazi. Ngithola cha ngokuphindaphindiwe, kodwa ngiqhubeka. Ngoba ngiyazi, uma ngiqhubeka nokuthengisa isikhathi sami sizoba ngaphansi kokuthengwa konyaka. Futhi lokhu kwenzeka kubantu abaningi. Bachitha iminyaka engama-20 thithi emsebenzini ofanayo, futhi ekugcineni bashintshwa abancane, abahloniphekile, abavumelanayo. Yingakho umsebenzi omningi kuphela unganele. Kufanele usebenze ngokuhlakanipha. Kufanele ufunde ukuthi usebenzise isikhathi sakho esikhululekile njengezinto zokukhululeka, hayi ukuphuma. Kufanele stop ukucabanga ukuthi omunye uzokuhlenga, uhulumeni, umphathi wakho, umvuzo olandelayo. Angisoze. Akekho ozoze. Kuphela wena ongakhetha ukuphula lesi sikhiye. Ufuna isibonelo esihle. Umdlali wesilisa. Ngaphambi kokufunda, wasebenza njengeshelpa wesikhwama futhi wakhipha engxoxweni. Kodwa umuntu olungisa izincwadi ezithile ngamaphuti onke azithumele ukufanele uzamo. Kodwa kusebenza kuphela uma kuqondiswa ngobuhlakani. Inkululeko yangempela yezezimali iqala lapho unquma ukuthi uyeke ukuthengisa amandla akho omzimba futhi uqale ukuthengisa imibono yakho, imiphumela yakho, nomthelela wakho. Uhlonipha okukhulu. Kodwa kufanele wenze isinqumo. Ngicela ukuthi ulalele kahle engizokukhuluma manje. Awudingi imali ukuze uqale ukudala imali engenayo ephelele, udinga isinqumo. Impahla. Abantu abaningi baphila ngomqondo omphambanisa ukuthi lokhu kuyinto kuphela kulabo abacebile kakade, kulabo abanotshalomali abakhulu noma abathole ifa. Kodwa lokhu kuyinqaba enobungozi, futhi ngenxa yokukholwa kuyo, izinkulungwane zamaqembu zihlala zithokozisa izingxenye zomjaho wosizi kuze kube sekupheleni kokuphila kwazo. Ukephi kungani? Ngoba bafunda ukudlulisa isikhathi ngomali. Futhi kuphela. Basebenza, bathola imali. Beka umsebenzi, baphume kumele bahlale emalini. Manje, ngicela ubeveza kahle. Ingxenye yesithunzi sakho kufanele iphuze ngokucala uma uhamba eminyakeni eyisithupha yokuqalisa kumbi. Lokhu kungenzeka ezehliwe kumanxa azifikela. Baphila njengabo walking phezu kwewire, besaba ukuthi umoya onke uzobahluphisa. Ingabe ufuna ukunikela ikusasa lakho emathubeni ambalwa kuphela? Futhi ungafuni ukungithi, kodwa Bob, sengiphume phambili kweminyaka engama-40. Akusona isaba, kuyinzuzo. Usuke usubona umhlaba, wenze amaphutha, futhi unolwazi olungapheli. Uyazi ukuthi yini ofuna, futhi okubalulekile, uyazi ukuthi yini ongamfuni ukuphila. Udinga nje ukwenza ngokucophelela. Khumbula lapho ngikhuluma ngokudala amathuluzi. Cabanga kahle, ungabhala i-ebook ethengiswa iminyaka. Ungakha uhlelo lwe-mentoring online olusekelwe kulwazi lwakho. Singenza ukufunda mayelana ne-akshoni ezikhokhisa izinzuzo zanyanga zonke. Ungazishintsha izitolo zedijithali. Awudingi lutho olukhulu. Udinga kuphela ukugxila, yebo, futhi okubalulekile isinqumo sokuphuma ku-mode yokuphila uye ku-mode yokwakha. Manje, uma ungakabi nesibindi sokuthi lokhu kuyasebenza, ake ngikutshele owesinye umuntu ogcine engakubheki lo mfundiso. Msihama, omunye wezinkanyezi ezinkulu ze-Nineties. Uthole izigidi. Kodwa waphosa konke. Akakhelanga isisekelo sokungena kwemali ephumayo. Uphila izinkontileka, kanye nokukhanya kwephepha. Uma udumo luhlala konke kuqeda. Waphenduka phansi kwezimali. Kungani?
ngoba yonke impahla yakhe ibixhomeke ekubeni khona kwakhe. Futhi ubukhona buhlala bunesikhawu. Kodwa lapho udala izinhlelo, imikhiqizo, impahla, kuzosebenza futhi uma ungaphumeleli. Ngakho ake ngibuze imibuzo eqondile. Uma usushonile namuhla, yini enizoba nomvuzo omkhulu esikhathini esizayo? Uma umphumela ungulwazi? Yebo. Kuhle kuhambile. Lo mholi ofanayo weza ukuzoxolisa kimi mathupha. Uthe okulethile manje kuyinto esiyidingayo. Ukephi ngicela? Ngoba nawe usuke ume nje kwicha yokuqala. Ukephuka ngenxa yokwesaba ukugxekwa. Ukukhathazeka ngokubukeka ungahle ube yize. Ukungathanda ukubonakalisa othile. Futhi njalo lapho wenza lokhu unikeza ingxenye yesikhathi sakho esizayo ezandleni zalesi sikhubekiso. Imishanguzo embalwa owalahlekelwa yini? Imibono eminingi uyibekile phansi ngaphambi kokuthi uhambe nayo. Iphupho eliningi lisegunyeni kuwe, lilindele ukuthi uthole ukholo ukwenza kwaba okuqinile. Futhi akukhona mina kuphela okukhuluma lokhu. Ucwaningo olushicilelwe yiNyuvesi yaseBath, e-United Kingdom, lukhombise ukuthi abangaphezu kuka-70 wabantu abavuleli umqondo wezithombe zomphakathi zomsebenzi noma izinqubo ezifanele ngenxa yokwesaba kwephutha. Iphuzu eliyingqayizivele. Ikhulu elikhulu alazi kahle ukuthi kukhathaza ini. Kukhona umuzwa okungaphezulu, kodwa okwaziyo ukuthumba. Futhi ngesikhathi sezingxoxo zomhlaba wonke isikhathi siba phezulu. Uyakhumbula ukuthi abantu abaningi abaphumelelayo banezindaba ezingekho zibhalelekile. USteve Jobs uthathelo isikhala ebalulekile. Ubuvukeli bokubhalela bukhalela kwezindlu ezimbili. Futhi yahluleka ukukhalela kunkulumo. Ngelinye ilanga, ngihleli yedwa, ngibhala umbuzo ephepheni, ngubani engicabanga ukuthi ngiyena ukuze ngifanele konke lokhu? Impendulo yafika ngesikhathi esifanayo. Ngiyindoda efanayo engaba necala, elahlekile, ihlukanisiwe . Ngaleso sikhathi, ngaqonda, isithombe sami ngami sisasebenza njengokuphuka kukaBob Proctor. Ngisengumuntu owayelwa ukuhlawula izikweletu, owayengakalahlwa isithunzi sakhe njengomholi. Futhi uma ngingaguquli lokhu, ngizophinde ngilahlekelwe yikho konke. Ukuhamba kweqiniso akuqali ngezinyathelo. Kuqala ngohlobo lomuntu. Ngakho-ke, ngaqala ukusebenza ngalokhu nsuku zonke. Ngabhala ukuthi ngifuna ukuba ngubani. Ngafunda phezulu. Ngazibona kulowo msebenzi. Ngavalela amehlo, ngicabanga indlu, ihhovisi, abantu abasondelene nami, izingubo engizigqokile, izindawo engikhuluma kuzo, ukubonakaliswa kobuso bami. Futhi ngahambisela lokhu nsuku zonke kuze kube sengathi ngiyena lowo muntu ngaphakathi. Kwathi lapho umhlaba waqala ukubonisa okukhona ngaphakathi. Manje, phendula kahle, uma ubheka esithombeni, ubona umuntu ophumelelayo. Uphatha kanjani wena, njengomuntu onenani? Uqaphela okungena enhliziyweni yakho njengokuthi uyaphatha umphumela okukhona emzimbeni wakho. Ngoba indlela obheka ngayo wena uqobo inquma indlela ozoba phambili. Futhi indlela ozoba phambili inquma izinto ozozenza. Ucwaningo oluvela eStanford University, olwenziwe ngucwaningo lwezempilo zengqondo, lukhombise ukuthi abantu abavuma ukuzithanda kwezezimali, okusho ukuthi babona sebehlangene, bakwazi futhi befanele imali, banamathuba angama-67 kakhulu okuhlela, ukutshala imali nokufuna ukukhula okuqhubekayo, noma kunemali yokufaka ephansi, cishe u-10,000 za. Bekungekho uma bebefaka imali eningi. Kwakukhona ukuthi babona kanjani. KwaZulu, kuba khona abantu abathola imali enkulu, cishe u-100,000 za, kodwa bephila njengabampofu. Ngoba ngaphakathi baphinde bazizwa bengamashams. Futhi ngiyazi ukuthi mhlawumbe uthola imizuzu, uzama ukuguqula izimpilo zakho. Ukufunda, ukwenza izinto, ukwenza okuhle. Kodwa ngaphakathi usavuma ukuthi uthole umuntu ophelele.